Sanibonani le eshayela ibingelelo sifundo. Kubonakala uJaiva Zimnike kanye noMthandeni. Lapho uJaiva khona ubeshayela imoto kaMthandeni, i-Range Rover. Njengoba uyibona nje imbukile ukuthi ubeyithinta nje umfowabo kaJaiva le moto. Okuthinta abantu abaningi-ke kwamangaza nje abalandeli bamaskandi ukuthi kwenzeka kanjani. Futhi umfowabo kaManxele uyayenza lento yakhe ngoba nakho nje useyilandela uJaiva. Uke wabona-ke lapho khathi egqoke iJonathan ethi usestudio, singesazi noma bazokhipha ingoma noma nje bebeyihlalele naleli qhawe. Ngicela nje mbukeli wethu usho umbono wakho ngalolu daba, ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Indaba ikude singizithelo wami, indaba ikude singizithelo wami, indaba ikude singizithelo ithemba lami, indaba ikude